Ngibingelele babukeli emakhaya belela lapha sohlelo lethu umgwazela babukeli emakhaya. Bingelelana ingwe edle ezinye ingwe babukeli emakhaya namhlanje ke la sibhalelwe usisi wathi ucela simsize sihambeni naye. Siye angazi ukuthi ba omzala noma kanjani. Kodwa ke babukeli ngithi ke kunina ngicela ukuthi ingayi ngamaningi. Ake sinikele khona bafethu. Cela ningakhohlwa ke subscribe, ni like, ni share, ni comment. Bafethu ukuze izinto zinyukiswa ukuthini inina ngapha ukuthi nisupport uhlelo mawuqeda nje ukubuka uyapressa ulike upress futhi no-subscribe yabo. Hayibo ngibonani kumhlola emzini yababa kumhlola yini le ngiyibonayo 1 2 3 ibathroom lene hayi mzala uyazingenela nje emzini kababa uyakhomba Njengoba ivaliwe qala from ku material abantu sebeze bahamba akasaba rent esabantu angasenzana imali ayisabuyi ayisabuyi imali asingenele hayi awuze yentombazana ukuzoncacisela ukuthi uthetha ngantoni emzini yababa. Nijani na? Askon. Okay, athi ngikuphelele. Sengikhathele zami ukubekezelela sengikhathele ukubekezelela. Siyaphila njani? Okay. Ngicela ngapha. Ngicela uqale ke mina ke sisengiyithuka. Mina ngingwenye endlezini ngihamba ngaphansi kwahlelo umgwazela. Hamba nananga usisi uyena osicelileke uhlelo ukuthi sifike la sizolungisa udaba lo. Ufuna nje uzuvela kwamakhamera. Anenkinga naye. Uzuvela kwamakhamera. Kanjani Sithi soqhamuka bengizocela ke ufuna imali yami zandile. Ngifuna imali yami. Ngicela Awuxoxa lokho into engayifuni. uthule kudaba ukuthi kwenzakalani yini nibangayo Futhi nosisi. Futhi sasuka umthetho khona njengoba bese ngichazelwa isiqalo sokumuntu osebenzela ngala ngasemhlanga. Beade ngihlala nomama eMkhomazi. Ukuthi manje iTransport ibihlezi ngishaya ukuthi noma sengiphuma ntambama lethe emsebenzini angiyitholi iTransport nanokuthi imali iyabiza bengizogibela ngisuka ngale eMkhomazi ngiya emsebenzini njengoba ngisebenzela ngala emhlanga. Ngeza ke kumzali ukuthi mzala ngicela ungisize mzali ngizocupha ngapha ngisondezelele umsebenzi bengirenta hayi ukuthi bengihleli nje mahala bengirenta ngihleli la ekhaya kodwa bengikwazi ngirenta wavo umzala wami lo umzala wami nganyuka nomama ngisuka emakhaya ngoba umama usumuntu omdala bese ngimshedwe ekhaya angithandi nganyuka naye umama ukuthi akazohlala ngalana safika sahlala kahle ke beade ngihlala kahle naye ngifuna uqamba manga beade ngihlala kungangokuba njengoba ngakwazi ukuthi meqhamuka into ukuthi sibonisana naye ukuthi angisiboleke imali ukuze ezokwazi athole into ukuthi athole imali ngoba ayikho into ayenzayo afuna ukusebenza iqala lengane nje ayifunayo indaba ke gokwena ingane baze bayihambisa ingane uyayisa ngoba bazobona ngathi impilo ingcono ngakhona ngoba fanele udla imali ezingane wena afuna ukusebenza ngisho umnika imali yokufesa akafesi uvela ahlale nje yena ubona ukuthi zonhlaza mzala ngakutshena ngathi ngizobuya ngizofuna imali yami yilusuku leli Okay. Ya usaqhubeka. Ngaboleka ke imali ke but imali engangiyibolekile ngo-30,000. Wavesane wa decide nje ukuyoboleka. Angizange ke but uqonda la. Uchaze nje uyiqale kahle. Uqhubeke la khona usuyichaze khona. Uqhubeke ukuthi kuzofikele yebo kuze kuphumule indaba yemali. Umzala ke ngisafika sahlala ke naye kahle ayikwangaba nankingi ukuthi ngoba manje akasebenzi umzali ngase ngithi mzala njengoba sihleli la ekhaya kunganjani ukuthi ube wakha imiqasho ukuze ube nemali ezongena ube nento ozoba nayo nje ube khona imali ozoyithola athini yena ke ngokwakhe akuna inkinga mzala inkinga imali anginayo. Okay uba wafika ne-ID yemiqasho imina engangitshena yena ukuthi yena njengoba kukhona igcekela ngaphandle kunganjani ukuthi avela akhe imiqasho ukuze azoba nemali ngoba engafuni phela ukusebenza incunde imali izofika ehleli ivele elindile Wangabo umuntu ongabi nankinga. Inkinga yakho ukuthi wafanele ukuthi abe nemali.
akakwazi ukuboleka kumashonisa uboleka ngalo leli qolo leli akasakwazi ukuthi aphinde ayoboleka wathi ngazi ngavuma ke mina ngangaba nankinga ukuthi ngingayiboleka imali kuyibhenki lami kodwa imali sizoyikhokha kanjani ibhuti yabo la yalahle khona yalahle ekutheni imali sizoyikhokha ukuthi mina ngiboleka imali kuzokwakhiwa izindlu yonke into nje emayelana nezothi indlu bese abantu sebehlala khona bese kupheleni kwenyanga sizoyikhokhela qala imali le engiyibolekile ne-interest yakhona kuyimande ithi besiqedileke bese kuyimande sesiyahlulelana ngoba kwayi-idea yokuthi izindlu lezi zibe segcekeni kwakuyimina phela namfanele ngithola ingxenye noma-ke mina ngoba ngiyasebenza kangeke kube isikhathi eside ukuthi mhlawumbe ngifuna ngimane imali kodwa sasiyokwenza nje njengomndeni njengegazi inkinga yentombazana yizayikhokha imali yakho nginamangani wathula ukukhokha imali nanithembisele ukuthi ngoba uyazi ukuthi akasebenzi isivumelwane sakho naye sokuthi le mali izokhokheka kanjani sasithini isivumelwano bhuti sasukuthi abantu bazokhokha yabo indlu iyodwa u-800 leza zindlu bhuti uzibonile zingaki zu-4 shuthi imalini u-800 3,600 mina ngibala noma 3,000 malini into kanjalo sizobe sesiyakwazi ukuthi simane sikhokha ngoba into engangayifuni enye ukuthi izobamba installment but ngangifuna ukuthi ngiphinde ngitop up khona isikhathi soba sincane isheshe iphele kwayile mali naye mesakwazi ukuthi ayibone inzuzo ngazi izindlu lezi sasivumelane kanjalo losana naye sisi lokho akubekayo sisi uyakwazi ngiyakwazi nahlala phansi navumelana ngayo sahlala phansi savumelana kodwa umzala uyazi ukuthi angisebenzi kade ngigcine umama umzala uzongihlasa kwaba amakhamera ungekwazi ukuhlala ngaphansi umzala emva kwesikhathi singanani angikutshela ngwayeseqaleni angithi manje izindlu zivaliwe imali ayisekho imali eqhamuka ngakwena eza kumina ngize ngihambe la ekhabe kuyini usekhaya lami umzala okay izindlu ngize ngihambe inkinga bekuyini kuze caca ube ngiyahamba angithole umuntu bese umazi la ekhaya bese kuma kuphela mina bese kucaca ukuthi mina nawe siyizitha phela wena uqamba mangiyaba umabe phela wena mzala uyasebenza phela bemhlonipha umana ngingazi ke phela mina bengihlala la kuyisekhaya ngoba phela nange umzala kodwa bengikwazi fanele ngirent bengikwazi fanele ngithenga ukudla ngoba akasebenzi ngenzelana ukuthi ngihlale na kahle endaweni yena yakhe imali bekumele urent angiyazi wayingane ngiyazazi ukuthi laphele lapha ngoba ungathothi wayimanje ngathi kuthiwa akhiphi kade alikho kwayena wayimanje okay futhi yena beyidamzela nje imali eyakhe yeqolo ubayidlela ngendlela ayidlela ayiphuze abuye nabangani bakhe bajivosela egcekeni ngikusizile sobona ukuthi uzokhuluma kanje ngami yini ongisize ngikhokha ngedwa manje izinazi izindlela ukuthi zimile lapha egcekeni ngikhokha ngedwa indaba ngizaneza zilungafisana uyithatha uhambe nazo ngizithathishele nokuhlupheka kwami shuthi ngafanele sivele senze into kanje angithi izindle zami usho kanjalo wena shuthi wena uthi leza zindlu ezethu vele siyabona ukuthi awukhokhisa ingane pho yabona ukuthi angisebenzi ngizoyithatha imali mina abantu bakhishwe yini lapha bapha abantu endlini ngoba phela leza zindlu ngabe ziyakho kuba abantu bakhona bapha abantu ngiyocinga abantu emgwaqweni ngibuye nabantu emgwaqweni mina shuthi baqoqa wena abantu ngobani baqoshelana abantu izindlu phela ngeke zihlale zihleli kanje angikwazi ukucinga abantu emgwaqweni yabo nje sengifike nabantu sho sizokwenza agreement yokugcina manje leza zindlu wena ngokwakho uthi ezami izindlu makunjalo mzala makuthi unenkinga nami uyozithwala ekhanda lakho uhambe nazo izindlu zakho ngoba ngangikufuyile la la akhozi izindlu sizoshona phansi nawe police station sibhala agreement yokuthi leza zindlu ezami zizokhokha imali zobafuna mina abantu zokhokha imali sizayiqeda kubuye yami imali uthi emva kwaloko kwenzakalani angihlangani ngikushiye kini sengikushiyile vele bese kushiyile kini zoqhubeka ngikushiye kini hayi hamba mzala sho sizokwenza lokho imali sisi njengoba ngiyakhona nje nangendlela okhuluma ngayo ukuthi wawumjani ngimhlalisile khona leli gama oshiyile ukuthi wamfuyile ngangimfuyile ekhaya lami noma mhlawumbe uyinja
owayuyifuyile liphi ikhaya engenakhaya phela ngangimfuyile ekhaya ngumzala ngeke usisi wami umzala bhuti wami wawumfuyi angizalwa anayi kuma nobaba mina oh so kushuthi kahle kahle wena uhlala naye umthithisa komuntu Hayi brother. ungamazi nakho ukuthi awuzalwa naye angizalwa naye kodwa wakini Kodwa eqaleni Umzala wami. Yabo ngale nkathi ngikufonela ngikutshela ukuthi ngicela ukukhuphuka ngize lapho kodwa wanganqabi ngani because phela kwakusa-early kwakusalula. Wanganqabi ngani. umuntu bethenga angithi nangu sisechaza ukuthi bethenga Sengikondlile. Ngakondla kubana kusucebile sekufanele ocela ukuba ubuzokwenza njani vele ube ngifuna udlani. ngikufuna mzala ungibona ukuthi ngizodlani Ngifuna udlani. ngidlani asihlangene nawe Wamzala. Hayi bo. Okay. Hlukana nepakamo. okay wesisi Hlukana nepakamo. Hlukana Wesisi, nepakamo. Yena into ezokubulalisa nje impakamo. okay yazi uyasebenza phela wena Ngiyasebenza vele. Wena upakwe yini ucela ungahamba usebenza? mina Wena yini eqala ukuthi umncane angahamba usebenza? Wena yini eqala ukuthi umncane angahamba usebenza? Wena ufuna ukwenza uhuquza amadoda, uhuquza utshwala kuphela into ofuna ukuyenza. Uzohuquza ngoba ngihlalele emzini ngaba Uyozuba igogoko kwayilomuzi. Okulandela uzodayisa kwayo impahla lena phakathi angithi. angeke ngibe sengithini mzala uma sengidayisa Ukunaki nje ukudayisa ikhande ingane liphi? Okujayisa ikhande ingane utshengisa yini lapha indaba ungihlaza mzala yini indaba ungihlaza Ingoma awufana awufuna uveza lapho kwabantu bamakhamera ufuna yonke into ikhathi mina funa ngiyugcine mina ndiyona i-social work mzala awuyona social worker umndeni. Umndeni angenze njani ugcina? Wenze njani umndeni? angisake ngisho mzala Ngiyayibona bhuti into engiyimelayo. ungabi nandawo ningabi nandawo Ngiyayibona into engiyimelayo. kahle kahle kushuthi sekuyacaca ukuthi kahle kahle lento omndeni kahle kahle into engakazi ibe khona Yabo nje Phakathi kwenu inyovademo nobabili. nje inyovademo inyoka inkinga le. Inyoka fanele abe umaskita ancela igazi labantu. Shothi usuthi imali yami. ukuthi bamakhamera igazi labantu angilinxeli kodwa umuntu mayefika ngimsiza kumele ngidle leyo nto afika nayo sorry uJanet Jackson noma uMichael Jackson ukuthi amanye amaphathi engawaqondi kahle okay lalela ke sisi wena kahle kahle yini kahle kahle into ofuna ukuthi yenzeke Kuzubuyisa imali yami buza lo. hey uyazi ukuthi Sizothatha lona iqolo le. shuthi lona lo khadi elingekho uzomnika imali yeqolo yakho angeke ngikwazi pho manje Sizothatha njani? usisi phela kumele kubuye imali yesivumelwano sakho ibhenki limele ngemumva kwakhe hayi babuti bami akazithathe izindlu ahambe nazo afika wazokha akazithatheke angishiye kanje emzini ngaba Ungenza isibhanqa nalapho. Hayi. Slim. ngeke kube lula ntombazane Ngeke ukuthi izindlu avesana iqaqe nje kanjalo kumele phela imali ibuyele yakhe anginayo imali Ziphi iqashi lezi beyihlala la? anginayo Ziphi iqashi? iqashi ziyaziphumela angazi ngani manje Yini ekhipha iqashi? yini exosha iqashi angazi mzala angazi angazi ngibona ziphuma iqashi namangazi Lenza eqashini. imake wema sorry ngicela ukubuza Imizi ingaka la eminyaka ineziqashwe nezakho ziyaphuma. ngicela ukubuza ukuthi manje iplan yemali kama ukuthi iphela nayo ukuze azokhululeka kwawengakwazi akushiye hayi kwakongakwazi ke kwemali Imali. uyazi ukuthi ngifona imali yeqolo lengane zami ezimbili imake sisi mina nguwena ngabe ngehlisa umoya sikhulumisane lo sisi Ngeke kunopaka. angeke ngiwehlise umoya Ade ngangimzama yabo nje angeke uhambe. ngase uhanjwe kuye emapoliseni Ade ngangimzama. Ngeke, Why even lo if emaphoyiseni ayi uzothiwa sikhulume siwumndeni into Wesisi. engekho lonto. lalela la even if noma ungayaphi kuzothiwa hlala phansi nixoxisane wena awubona ukuthi ngokuthi ulalele Uzomzuza naye. wehlise umoya akukho nje la kuvuleka khona ingqondo yokuthi ekugcineni lezi zindlu zonke izosala nawe ngoba vele indawo yakho ngiyithathe kubobhuti bamakhamera imali ngiyithathephi imali bobhuti bamakhamera ngiyithathephi Inkinga imali yakho anginayo imali Lalela yabo ngiyithathephi
ngiyithathe. Hayi nobuqalekile nobu hayi. Ngithathe imali. Nobudala. Ingathi sozophuma nabo bhuti bami. Lalela. Ingathi Into sozophuma echazwayo la nabo. i1 echazwayo la. Uzorenta abantu bazorenta kuphelele imali yami. Uqhubeke uzirentisele wena. Iyona into ongayibona ukuthi egcineni mina nginikeza wena impilo, nginikeza wena ikusasa nesinku. Wena ukubona lokho? Yazi manje la kahle kahle wena uyafana nomuntu oshawela ipenalty vele isishayile. Sekushoda ukuthini? Hayibo angimazi mina ibhola nje lingene. Yazi umuntu onjani? Vele useshayile usisi nokhipha wayale ibhola sekushoda ukuthi nje lingene. Angimazi mina umuntu onjani. Kodwa ke ngeke akangikhiphe ke kulona umzina baba. Yabona la kwelini iceke? Hayi Ngithi mina angeke ngishiphe kumzina. ngizofuna iqhashi. Wena wafika lana wafika wedwa. Ndaba nendle yakho. Akunandaba mina nendle yakho. Wesisi Kwayena ungazi wayithatha ididi abantu wayidayisa wayilendlu. Asazi Ngishilo babazali bami. iphi yomthetho ididi? Ngishilo babazali bami. Wesisi Ukuthi ngathini ngaphuza ngathini awuhlangene. Wesisi uya understand ukuthi usisi uze ngani la ekhaya. Mina into engibuka engazi ukuthi khona mhlambe khona la unga understand khona ukuthi usisi uze ngani la ekhaya. Zani ngezengane la ekhaya. Ngizofuna imali yami. Cha mina ngibuza wena ukuthi uya understand yini ukuthi uze ngani and shame akabi nawe. Wena inkulumo zakho zithi ufuna ukukhipha la ekhaya. Akungeke kwenzeke lokho. Ufuna imali lengike nayo babu camera. Siyazala lalela. Awusemuba Sifika Ubaba camera ufika nawe, ababa camera bafika nawe. Ngibafonela Wena bazongisiza phela ngoba wena ngifonele ngizisa abantu abagqokile ngezinyama. ngithuka mungangithukanga usho yonke into ayithandayo angazi ingakho ngithi mina into engikutshena yona Ingathi uzophuma nabo angazi uphuma kwayimanje uzophuma. wangigcina kuqala Uzophuma. angizuphuma kwayimanje Ima ke wesisi wangigcina kuqala kahle kahle awuyizwa lento esize ngayo la noma mhlambe uyasenzisa phela khona ukuthi into uyayizwa kodwa manje inkinga yakho uyazenzisa noma mhlambe uyayizwa into esize ngayo kuukuthi uzenza isilimo phela abaningi abantu bahlukahlukene bayinhlobo ezingafani cha sho sifanele ngivele ko into wena kahle yini yini mina into engiyibuka kuwena engazothi udliwa umona ngokuthi indawo yakini okay pho kwenzekalani Mama nginawo umuntu. mina ngikubone ngazuthi wena udliwa umona into ewumona it's not like ukuthi wena Ngeke indawo apho ungahambi yokokha khona izindlu zakho. Wabona ukuthi wena uqalela ukuza la ekhaya mzala wonke isizathu sami sokuthi ngifuna imali manje. isizathu sokuthi ngithi ngakhala kwakuyisiphi wena ubona ukuthi ukwakha kwami la ekhaya kusiza wena Uzosiza mina. wena ukubona Manje shothi wena into ongayifuni usizo manje le mali yokukhokha back ukuthi mina ngiyithathephi. ngithi mina izindlu leza abantu awubafaki ingane phakathi Bayahamba mzala abantu. ngizobafuna abantu ngibafake laphaya abantu abazorenta laphaya sivumelane manje ukuthi bazorenta kuze kuqedeke imali yami iqala kuyimande ezoqhubeka imali irente ize ngakwena lezo ngena lapha izodliwa yimina kuqala kanjani ungavumi fanele ngiphume abantu ngobani ungavumi fanele ngiphume abantu ngiyobafuna kuyafanele imali emzokhokhwa yini izokhokhwa yini imali yami Sasivumelene kanjani? fanele ngenze njani Sasivumelene ngani thina sobabili? sasivumelene ukuthi phela abantu bazohlala ngale bese behlalile abantu ngithi imali mesiza ngakumina bese ngile bamba ebank Angithi sasivumelene ngo2 months. u2 months kanjani uthi umanzi kanjani sovumelana ngo2 months kanjani kanti imali kwakuyimali ngithi imali kwaku13500 Le mali uyakhohlwa le mali le ubani ufika uyithathe lana yaba abantu abayirentayo ufika uyithathe la nenye lo isebenzayo ufika uyibeke phezulu kwetafula uyibale ungithomela imali yami hamba nosebenza ubale yakho uzohlala nayo etafuleni kwafanele nje umkholo wami yimina engihamba ngiyosebenza njengaseqaleni ngathi apho sebenza ebuya esebenzele igrocery angibiza le esitolo ngathi ngiyingane yakhe usumhlalele kubantu bama camera ukuthi wena imali uyithatha ngizofuna imali yami batshele mzala batshele lalela imali yabo imali yarent ungaqamba manga inyanga engisazithathile kusayinyanga ezimbili kuphela imali enyanga ezimbili uyakwazi ukuyibala
uyakwazi kona ukuyibala phela wena ngizala ngithi uhlakaniphile bala phela wena ngizokubalela vele lalela indliwa ni 800 izinto lapha ngemuva zingangizu4 sengithathile ke le mali yalezi ndlu lezi zu4 for inyanga engaka for inyanga ezimbili okay imalini ke 5000 kuphela 5000 kuphela u5000 kuphela sibande enye le enye ama charges imali manje ngena kuphi imali yama charges imali ama charges ngicabanga ukuthi imali iqhamuka imali iqhamuka nama charges kame usangikweleta lalela usangikweleta 5000 ama charges lo 8000 kwayibona la 8000 ama charges mzala wafike wacela usizo into engiyifunayo mina imali yami mayibhatala uzongiphatha lana ngizophatha vele ngizophatha ufuna ngenze njani imali emkhokha kanjani yazi sisi mina hayi ngingakwazi umuntu onje engibuka ngayo angimazi umuntu onje lento avilula hayibo yazi lento ngenziwa ngisho ingane awufuni ukulalela inkinga awufuni ukukhula namakhona ayikho into ozoyilalela ngoba wena ungena phansi ngoba wena usebenza komhlanga ayikho into ozoyilalela uhlalelani khona into engivalela eminyaka ithi ungaphumi wena ingakho sengibhuquze etshwaleni ngibhuquze etshwaleni qala waseqaleni waqala ngimncane ngabe etshwaleni ukuthi ungangitshela wena ongihlukumezayo kulo muntu uhlukunyezwayo mina ngoba lo muzi usowaphenduko wakho ngawufuthi njalo lo muzi yabona wena muzi ukuklini kanje owami umzali for ukorobha lo muzi ngendlela ophakeme ikhabo neyigozo besifica kabaleni lakho bezinjani ibathroom sayifica njani ibathroom kwakumele kline mina ngedwa bohlela wena wedwa sayifica njani owami umzali okorobhele endlu ngikutshela ungathi uyakhohlwa kamama ngakobhuti wena nje ufuna ukuthi ngiyakuhlambalaza wena ngiyakuhlambalaza ufuna ngenze njani ngifice njani mina le ngifice njani lapha egcineni imali yami yonke into imali yakho eside kabi ngikunikile uhlale ufika kunjena lapha ekhaya imali yami yabona isebenzeni ngisazosebenza nje futhi intombo ngisho imoto ngisazoyithenga ngishuhleli kanje ngizokushuhlela kanje usisi ufika wacela lapha savumelana anginandaba nemjondolo le yakho yazo sifika savumelana anginandaba legceke lakho lelengalawo yazo nosisi ngifuna imali yami so ayikho nje imali imali yami into engiyifunayo ngicela ukuthi ke mina ke sike sizamene ukuthi lento siyenzeni ngenye indlela mhlambe engasisiza so ayikho into ekayilalele lo aha uhlazi wenza kanje angithi sengiyabhuquza manje ngiyabhuquza ematshwaleni wenza njani lokhu nje kodroyi kwaziwa mina umaklabu kwaziwa mina ngenxa yakho uyahlukumeza emzini kababa wena ukuthi khani ngizameni indlela awuyathanda yabona mina awuphuzi ngisho ukuphuza utshwala angibhemi ngisho ukubhema uyathanda ingoba angithele nawe ngiyahlukunyezwa kuwe mzala angisazazi noma ngizibani igama lami ngisazazi sisi awungichazela ukuhlukumeza kanjani usisi ekwazile ukwakhela imqasho phela le mqasho kahle kahle manje sibuyele emaqinisweni yakho phendula egcineni usisi imali uyayithatha ayihambi uthi uhlukumeze ngaphi ngiyahlukumezeka yonke into iqashizi yimina ongisibekile la ekhaya yonke into uma kuphuka into awukho wena ule emhlanga yonke into ama-toilet iziqashi sibhekwe mina yini yenza kodwa wena ufika yini yenza ukuthi uyaqala nje isivumelwano senu mayewola imali yonke sasithini isivumelwano sethu kwakuthwena wayithe usisi nami sahlala phansi sakhuluma sathi sizoyithatha sizoboleka le mali siboleke le mali ngoba ngithi matric waba bese sithatha le mali bezokuma kwezizindlu kube yiyona isizokhokha kodwa kusenjalo usisi seve sanafika wole yonke imali ahambe nayo 13000 uyakwazi ukubhala phansi nazo ubhala ngazo uvela nje 13000 ngiyakwazi ukubabhala phansi ngoba yena ufuna imalini esaphume ngayo imali wahlala wena usisi bekungekho into akunika yona kwaphela yebo bengizomnika ebengandile bengizomnika manje ngokuthi angenza isigcila ngiyami ngolayisha iqhosa bengizomnika 1000 lade ngimnika zalo lothi ngilala imali yengane izodliwa yimina up until ngiqede u13000 imali kabani imali yaba egcekela kini izodliwa ngani lesa sendlu singoba ngani
izindlu ziningi abani zini wawuphi ebhenki uyakwazi kona ukuthi ke anginandaba mzala sahlala phansi sakhuluma ukuthi kundangani ukhebheki kwathini wena ufika uwona imali yokuhambe nayo ukuthi bamakhamera kancane usizwa imali ukhahlakele kabi ukhahlakala ngani okay wasisi ngiyakuzwa ukuthi uthini kodwa ke kumele senzeni kanje angithi usisi before azahambe la ekhaya every month bekunika 1000 uyalazi noma awulazi angazi 1000 hayibo kephi 1000 lela nje angithi mina bengifike ngirent ukuthi ngihlala la endlini le noma usho i-rent 1000 irent akaze mina ngiphi 1000 usho i-rent ima buba rent isabehlala wena barent bekumele akuthembisise ukudla uyasebenza phela usebenza ebuhlanga wena masewenza wena bese wenzani ngizokwenza wena bese wenzani ngizokwenzani ibhuti mina yini enzoyenza ubhutshwana ima-ke inyama iphela la ungasho uhlangana utshwala uhlangana ungasho ngisho uhlabanaphi ngoba ekhaya inyama imali kanele mina bengifaka inyama ngoba wena uyiwona yonke imali uthambe nayo amancane ma-pieces amancane sisi njengoba ngiyachaza nje ukuthi uyacela akona yini la uyacela awusakwazi nokuphuza amanzi soyacela khokha imali yami mzala khokha imali yami kuphela okay yazi into engicela ukuthi mina niyenze nobabili ngoba kahle kahle lento ilula kodwa manje yazi inkinga yenu khona la phakathi kwenu ushawa ilento yokuthini uphakeme uyena lo hayi wena ophakeme angithi wena usebenza ehlanga ukuthi ngiyarequest amahupha ngiyarequest amahupha fanele ngenze njani hayi mzala kahle sisi manje ngena phansi ngeke mina ngikhathele wena ufuna imali phela lalela unyaka besingaki lo ifuni izoqhatha unyaka besingaki imani bosi siyaza unyaka enje ifune imali ihlisana umoya phela yaza senze njani mhlawumbe izoqhatha yaza senze njani mina sengikhathele ngicela ukuthi yabo lezi ndlu njengoba zo4 ngicela ukuthi wesisi umuphe inyanga ezo3 kanjani buza wena ukuthi kanjani imaphela ngiyachaza nje manje buza wena kanjani noma fanele sibe noma 5 imasi hayibo ufuna ukukhazela wena ukuthi imani awukwazi wena inkulu kabi nje manje hayi angikweleti wayelenga ngondla ngapha imasisi nawe uyanikweleta icekela sekhaya nawe uyanikweleta icekela sekhaya imani sis lalela angithi inyanga ngithi ngithe ngicela inyanga engaki ey'ntathu okay leyo indlu sizoyishiyela wena lapha ngaphandle ukuthi le mali eyodwa ize kuwena hayi ngoba uyisilima sesicela ulalele ngicela ulalele before ukhuluma okay leyo indlu la ngaphandle kuzobe yakho you understand le ndlu njengoba kuyeyakho nje ibekele ukuthini lo 3 months futhi iyona usisi ngeke ayithathe imali yakhe hayi ngeke imali phela kubenjalo akithi singena bobo ngivume umzala azongishayela umthetho ekhaya engithi ngilinde phela ukuthi ngenze imali angangithi umuntu imali uyamuzwa umuntu mayikhuluma umuzwa ukuthi uthini and then mase-ke usuyasho ukuthi hayi mina angikho happy sithi kahle kahle lento ikanje izindlu zo4 so masidedela sodedele yodwa futhi every month isithatha 800 le iyakusiza for 3 months asibabaleke o 800
800 abathathu abathathu. baphinda kathathu sikwabona. Asibabale ngenyanga eyodwa ukuthi imalini le 8 16 20 kuba 2400 400. 2400 times 3 imalini le 7200 imali mase si-eda inyanga futhi yesi4 sekuba imalini ayikaphelile yamena imali Ayikaphelele imali. futhi kwahleza ayikaphelele imali yakho ayikaphelele imali yakho ukadla ulalela lalela ubuthi ngizokushaya Ngoba kusikho kwena ngizokushaya sokuthi ngiyahlanga ngizokushaya yabona ngizokushaya ngizokushaya Sisi. Ngiyangishaya. Okay. Ngiyosangishaya. Ngicela imani. Ngicela ni uphe usisi inyanga ezokho ukuthi cover imali yakhe. Ungatholi lutho. Imasisi. ongatholi lutho yona nto yaziyo lo ufuna nje ngihlupheke mina ngihlupheke kodwa wena Ngabe wahlupha Sisi imali. Yazi Isikole naxoshana. imani sisi. Ngilami ngoba uyabona ukuthi ukhaya eme kanjani Imani. ukuthi unjani Imani phela. ngiyabona ukuthi unjani napho manje. Imani phela. Musana ukucabana. kuyile Wesisi. saka mayifu Ufuna ngenze imali yami. sinazo phela izimali Sisi. Wena usebenza. Sisi. Ima ngiqale ngibuyele kuwena. Sisi ngicela nimeni kancane. Ngicela ngiqale kuwena. Wena uzobekezela 4 months. Mawuphela lo 4 months. Yonke le mali iza kuwena. ngibekezela performance ingatholi lutho Uzoyithola indle yodwa 800 every month. hayibo Imali phela. ngoba ngikhuluma nobhuti ukhulumani Imali. wena oletho bhuti la Angikhulumi nawe no. Imali. Wesisi. angiboni wena Sisi. uvuthela Imani. ngizokuvathela Imani. Lalela sisi. Imali le iqashi ezofakwa la. Bazobe beyifake kusisi kwi-account yakhe. izingwedi Eyodwa izosala kuwena. iswela kuwe Ima phela. iswela kuwe Idla Sisi. iswela kuwe Sisi. Wena ngithi ulwela ukuthi kube khona isolution kule nkinga yakho. Yabo lento ishaya ihamba kancane. Mina ihamba kancane umuntu esheshaya imali amsheshe kuya ngakumina ngihlukane nalesi siqalekiso. Konke isiqalekiso Uyabona njengoba mina isiqalekiso sisi. angithi ukuthi Sisi ima phela. Imali. Lalela sisi. Ukufuna ukuthi ucindezele yonke into ngeke kusize ngalutho. Ngoba egcineni ima phela kulalele sisi. Ngoba phela ukufundile imali. Ima phela. idea kwauye hayibo Ima phela. Yazi lona idea ukuthi kusho ukutheni. angazi angithi wena ufundile phela wena angithi mina angithi Ima phela. Imali phela. ngiyakwazi ngisho ukubala unrobhe uhlazi uzongirobha vele uyangirobha vele Wesisi. Ngicela ungilalele. yongifundile ngithi Ngicela ungilalele la. Imali izofakela usisi wena uphuma ukuxhasa kwizindlela ngaphandle ezu3 wena indlu wena uzobala ukuthi nje u4 months meke waphela usisi ngeke uphinde umbone ngeke niphinde kube khona ukufona mina ima sofeyole yonke le mali kuzofika kushaya uDecember yabo December yile kusisa ima phela ima ngichaza uzothi ushaya uDecember izindlu ziyobe sebalenta kuwena. And sicela ukuthi sisi iqhashi lezi ezongena la ungayiphazamisi ngoba nawe ima sisi sithi ehlisa umoya lalela akithi vele engapi isiza kuwena so sicela ukuthi lezi engaphi ungayiphazamisi ngoba umeke wayiphazamisa kuzongenelela thina Ngiyakuphela ngisho kodwa ngeke uhlale la ekhaya uzoyithola leyo mali yakho uhlala wena ekhaya. Ima wesisi Kwayiqashi lezo sophuma. ngeke uhlale la ekhaya Kwayiqashi vele uzophuma. Kwayiqashi lezo. iqashi lezo izona ekuzomele zifake busisi imali
Ngeke. Kodwa wena ngeke uhlale la ekhaya. Ngeke ima usisi akazanga ngokuthi Uzele uzohlala mina. usisi into ayifunayo imali yakhe kuphela. Ngifuna imali yami kuphela ngoba ungazi. Imano ehlisa nomoya. Izinto yabo umanenza kanje. Ngelinye ilanga khona oyedwa wena oyomdinga umuntu. Angidinge mina Ngidinge lona. yazi ubudinga dinga. Lona ngeke ukuthi ngifake umasingcwabisane Umasingcwabisane ozofuna ukuthi uzombulala wena uzambulala. Ngicela unitshe ukuthi njengoba ngifakile kulo masingcwabisane ngilinde kona. Ngicela umkhiphe kumasingcwabisane ngoba uyezwa imasisi sisi ngeke phela umuntu umphoqa ukuthi wanginika bhuti wengasho ukuthi njengoba yabo le mali nami sengiyikhokhe yami lomasingcwabisane sabe ngifuna ukidla impela le mali njengoba uzofa nje ungishekisa khona ufuna ukungibulala khona uzoclaima. Ngisazoyidla vele ngizoclaima vele njengoba ufuna imali ngokuthanda imali. Uthanda imali vele wena. uzofa unje. Angithina ngokuna ufuna ukudla lo msi. Uthanda imali. Imano. Mhlaza nogula ophishoba. Bishop. Sewakho. Ngenagula mina. Awukwazi kodwa. Ngihlasa. Ufuna ngithini? Into ngiqale ngaphezulu ikhadi lathathwa Sane wawugula ophishoba. ngagula. Ngize kufaka amasingcwabisane ngikufayelele. Webhuti angivelanga ngifaka Ngakho-ke ngifaka umasingcwabisane ngokufuna. angivelanga ngifaka umasingcwabisane. Ufuna ngibulala ahambe ngemoto ngoba unayo. Ngizoyithenga imoto. Uzoyithenga ngemali ukuthi uhambe uyoclaima. Ukuthi wena ngifile mina. Angithi yona into enayo ishintsha. Wayimanje Angithi ngizobe ngifile mina nje. sisi amasingcwabisane ila engeke ngize uke wayikakela Ungihlaselani? kana Ngiyayikakela mina ngizala ngiyayikakela. hayi imayikabi imazi Ngiyayikakela. sisi ehlisa umoya hayi ufuna sibuyele kulonto. imali Ufuna sibuyele kulonto. Sibuyele konke, ufuna sibuyele konke, ufuna yonke into wenza umhlambalazo. Umndeni uyawuhlambalaza. Uhlambalaza umndeni. Wena ungizothi ngipakeme wena uthi ngiwathi sisi Ukufuna sisi yini uzohamba ngemoto. yena imali imali ufuna okay isi right lento yini sicela ke into ukuthi mina sisi kusukela kule nyanga sicela uzokwenza amabhodi uwafake la emgaqweni uchaza ukuthi udinga iqaphi bekufanele kubuyela ngoba uyena ngifuna imali ayi abantu ngizobenzani imali phela imali ukuze udinga imali udinga kumina ngidinga kodwa mina kufanele ngihambe ngiyofuna abantu ngizobafaka ezindlini yazi uzokwenza uzofuna abantu yabo mina ngihlala ngazindlini uzofuna abantu abathathu yena uzoyifunela sasiboza uzohlala isikhathi uzohlala ke uzohlala ngemzala laba abaphumile bakhishwe yini bekunotikolosha uzohlala engithi mina kufanele ngilungise yonke into wena ngoba phela wena usebenza ngafunda ufake inzipho ngafunda yonke into mayiphukela mina ngafunda okay yazi asenze njani ngoba manje lento ngiyabona ukuthi if mayingayiqedi ngeke yazi iphele ukuthi inkinga yalesi sisi into engicela kuwena iyodwa ngicela ukuthi udedele usisi inyanga ezu4 akoleke imali kulezi ndlu njo inyanga zo4 imali kuphela kanti bala ke sisi inyanga eziwu4 yabona imali ifike uyiboleke ebank uma usuyibolekile ngasi nawe awazi imali ujikela wababuthi bamakhamera manje imali usuyibolekile ebank ijike ibe ne-interest angithi ngaphezulu angithi isisi cha u5000 asikawubali siqala la asibali kule ngoba khona le engiyitholile ngithi le nyanga lezi engake bekuyizinto ezu4 inyanga zingaka zimbili angiyibali le okay imazi angithi la manje sisi kahle kahle sesenza nomuntu ima sisi ehlisa umoya la sisi ngeke ungenzele mina ngakwenzela ubuntu ngakwenzela ubuntu mina ngakuthatha noma wakho ngakuhlalisa endlini imani niyafuna lento engithi ixazululeke yini engangiyithanda
Niyafuna lento engixazulule. Sorry. Sorry. Yini owayiklina ngoba yimina owayeklina la endlini. Ubona yini wazi ukuyiklina? Umuntu oyengcono kuma wakho kunawe. Uma wakho yinja wena yinja. Wesisi. Uzophindela lapha. Uzophindela ekamereni ulale phansi. Hayi ngase ngimane ngilale ekamereni ngoba uzohlukumeze kabi impilo yami yonke. Yabona manje Uhlukumezekile wena ngishima ngabe ngiyabisana nangisiza ngoba ngoba bayiniseni imali ngabe singabisane. Imali wesisi. Bosisi uzosibulala sonke kulo mndeni sibona siphele ngokufuna uxolo. Angithi into ebesizoyifuna la ekhaya yini isolution ezindle. Hayi ukuthi ngikhathele yena futhi yabo ngeke. Usheshile bukhathele. Imaki. Lalela. La into esidingayo isolution ukuthi usisi imali ayiboleke ebank ibuyele emuva ngithi mase ke nalento eniyenzayo inifanele nibadala kabi nilibele nenza lento eniyenzayo. You understand? Hayi bo ulokukhomba mina ngamehlo nenkonzo. Imani yo. Imina. Wena Imani. Uright. Okay. Lalela. Cabanga ukuthi ngizofa kanjani. Kwayesikhathi sihamba ngesikhathi kwayesikhathi. Asivunywe. Isivumelano siyavumelana ngalento esibesishini. Sijelelele bhuti. Uyavuma ukuthi uzomnika lezi nyanga ezo4. Zokunikeza izinyanga ezo4. Ethathe le mali yakhe. Mayisehlukana nawe. Wena usale nezindle ezo4. Ungabe uzoziphi. Sisi. Zizosala uzozenza njani? Sisi. Uzozenza njani? Sisi imani angithi imani njengoba mase niphikisana angithi kufuneka isolution la. So manje uyithola kanjani solution? Ngiyalibeka. As long as ngizothola imali yami. As long as ilento esifunayo. Sisi uyavuma. Ngiyavuma manje imali. Okay, uyavuma sisi ukuthi uzomnika inyanga ezo4. Ngiyavuma ukuthi ayithole imali yakhe angishiyene iphisi. Mase ngenzeki kanjalo senze njani thina? Hayi kuzokwenzeka kodwa kuzokwenzeka. Ngiyathembisa. Uhlukane neziqashi. Singezwa icomplaint yakho ukuthi uhlukumeze iziqashi zasisi. Engasayanga kuzona uzodakwa la memeze la phambi komnyango amemeze. Ngizobe ngiphambi komnyango. Abantu fanele babe nephisi. Wesisi. Ngizobe ngingayanga kuyiqashi. Ngicela ukuthi umyeke nawe sisi ngicela ukuthi uhlukane nosisi, yeah. Ngicela nisolve lento kahle nibadala kabi niyayiphoxa nje lento eniyenzayo. Yabo buka wena ngathi ufana nje noJanet Jackson. Awukahle. Uyangihleka buka nje uyandamina. Hayi bo uyamaJanet Jackson ukuthi celebrate elikhulu kanjani. Uyandamina kungathi. Lalela sisi ngicela siyilungiseni. Please. Mina mengithola imali yami. Tade ngibizela yona ukuthi ngithola imali yami, mengizothola imali yami. Uzoyithola le nyanga ezifo. Uzinyelweni engazula. Inyanga le kuzofuneka makuwukuthi ayithola phela the moment izaqala zakhokha iqashi ila usuqala khona ubala uthi 1 kodwa makuwukuthi iqashi ayifiki mhlambe kulenya embili mhlambe kufika 1 noma kufika 2 Mekufika 2 akho uzoyithola. Hayi yami eyami V1 entshelo bophu iqashi mezi anginanhlangene imani phela ngichaze ngithe mina imani phela ngichaza ngithe mina kumele kuyoze kuqala ubhalwa kahle iqashi seyiphelele meke mhlambe kwafika esizodwa noma kwafika 2 wena the moment iqala ingena inyanga yokuqala uyabala wena kuleyo ndlu ukuthi okay kule ndlu 1 usuphukile mazu2 uthi kule ndlu ezu2 u1 sebeyikhokhile ifike esibili uthi 2 eyodwa njalo imini ifike esithathu uthi 3 ifike es4 uthi 4 we keep. You understand? Mase kusala le yodwa meke safika futhi nakhona isiqashi meke sakhokha inyanga inokuqala uyabala 1 hayi sesosizwa nini lokho makuwukuthi akwenzeki lokho sokufika futhi thina hayi sizozama ukuthi kube njalo nisebenzisana lento yenu ekulibelenelwa ayikho mnandi uthini mzala Ngisholo okay futhi kuyavunyelana ayike sis please ngiyacela you understand
please ningalibele nenza lento. Cela ke sibe indlela njengoba. Ngikho uhambe nabo ukuthi bamakhamera ba. Hayi siyahamba Ngeke ngisabona. ngeke ngisabuya Siyabonga sisi. Siyabonga. Ngenzeni nana lokho? Khuluma nalabo osenabo, obani bona lapho? Uhlangana Obani lapho? Uzohlangana phela ngoba phela la kukamna. Uzohlangana. Ngishayela wena. Masekuthanda wena ngihlale phansi. Wena kwanje sizana labantu. Ngithelile sizana labantu wena. Kwanje sizana labantu. Hayi cha ngani. Ukuhamba ukubona. Ukuhamba ukubona. Ngihlonipha kuwe wena. Ihlonipho yami. Babesha kodwa ukuthi hey yadelinga ingane yomfazi. Ngiyakumdelela mina. Ngishazana ingane zingidelele. Oyela kokwenzayo masimba mani nawo wenzayo. Masimba mani nawo. Hey ngani ngizongibona ke mina. Ngizongithe ngihlale phansi. Khona ngihlale masekuthanda mina kuyini khona lokho kusho. Kanjalo sisi. Awusemuntu. Ngizongenela. Ngifuna imali yami. Ngifuna imali yami mina. Ngifuna imali yami sezwana. Ngizokulimaza ngani? Ngizokubonda. Ngizokubonda. Ngenzeni? Ngoba laba senabo la. Ngoba laba senabo la. Ngoba laba senabo la. He mama ungazongitshela. Uzosiza amakhamera. Ngiyatshela ukuthi ngihlale phansi. Ngeke ngizengitshela wena. Uyazi kanti. Angifuni ukwazi. Yini? Angisafuni ukwazi. Yini le eliza nawo la ekhaya? Uliswa yini? Ngiliswa kusengibona manje sengizona namakhamera. Ayapha amakhamera. Alright. Ayapha amakhamera la. Masuqedile Ningobani nje ningake ningobani yokuqala. Ningobani nje qala ningobani. Hlala phansi phela Phela wena ke baba sikhuluma kakhulu. Dala kithi ngqondo khona. Ngibona wena sikhuluma kakhulu ngobani ke baba. Wena ungakhulumi nami kanjalo ngani? Uzowenzani? Ungakhulumi. Ifuna imali yami. Ungakhulumi kanjalo. Ifuna kulabantu abandawo. Ifuna kulabantu abandawo njengamanje. Angeni phela lapha. Manje basaphi la? Ubasaphi la? Ubasaphi pholana? Ubasaphi? Ufuna ngihlale phansi. Mina ifuna labantu imali, yes? Wena nje uzophuma la. Uzophuma la wena. Uzophuma uzolimala wena. Uzolimala wena. Uzolimala uzophuma. Yenza kulimala. Hey, babazani. Babazani. manje kinga udlala istokfel so wahluleka ukuthi akwazi ukuthi ayikhokhele yena yabo so mina njengomuntu otohozayo ke ngazama ukuthi ngimhlanganisele ucela ubani usisi lo waletha ifridge wacela ubani ngicela ukuthi uthule ulalele waletha ifridge usisi in attempt ukuthi kumele sikwazi ukusimnikeza imali hayi namhlanje emva kwalokho ke ngathi mina cha akanganikezwe asimnikezeni imali ngoba vele siyamazi akanganikezwa singasho ukuthi hayi fridge lapha alingezi kuthina bo alihlale ke la sizomnikeza imali ngoba vele siyamazi samnikeza komba la indlela ekona kweli samnikeza ke imali usisi komba la indlela fridge le cha ifridge lakho uyalazi kulo muntu angayazi vele ingakho namanje bekulamba nje umuntu angayazi umuntu angayazi ngoba ungahlangene ngana ukho nje la mina nginonyoko lo ndaba awukho wena so uma wena ndaba zabantu abadala ibona ababonakala abantu abadala kakhulu uma mina wangifonela ngile emsebenzini angitshela ngenkinga yakhe so mina ngakwazi ukuthi ngikhiphe emalini yami ngamkhokhela ulo estokfele ngayikhokhela imali kwaku 2200 ngawukhokha so uma ngiyamkhipha ke kulento manje usisi usekweleta mina kumele akhokhele kanjani uyabona nje ungena khona lapho ke nize nenza leyo nto ayikho iagreement enabanayo uyozonginonela ingangaka nje noma wakho nosisi cha udlala ingane uma ngahlala naye phansi ngamtshela ukuthi ngizomkhokhela imali ngoba ona besitofela ngiyabazi kanjani ngamkhokhela mina on behalf usisi engekho ngamkhokhela uma imali so ngamtshela ukuthi imali base ngidinga ngizwa usisi utshela uma wakho uma wakho kuyimanje uma wakho kuyimanje uma wakho bakuna mina la wawukhona nithatha imali wawukhona nithatha imali kuma wakho mina wawukhona wawukhona nithatha imali kuma wakho wawo namhlanje ungena indawo ongazazi simlandanga wawuyekelana wakhokhela wena wakhokhela uma wakho usise ngazi yebo akatshelwanga usisi ngingakho ngikhokhela uma wakho kuyimali ngitshela uma ukuthi imali yami sengizoyilanda kusisi usisi ke yena uma wakho mina ngathatha kuma wakho wena uma wakho kuyimanje uma wakho ngathatha kuyimali mina ngathi ngisathe ku sorry ngicela ukubuza sithi ngathatha kuyimali uma wakho kuyimanje ukuthi awuthathanga
mina kushona solo ngifuna le yami wajwayela ngabo uma wakho wena ucela ngiyacela mina ngacela ubunyoko kwimanje wena ubunyoko anginandaba ngingena lapho mina wena umncane ungena abantu abadala umuncane ungena abantu abadala ungenaphi ngoba yini ngasolo ngakhuluma naye wena umsheleni phusha ikhanda uzala uyaphela umsheleni ayikho zesola ingane ayikho imali zesola ngizosifisa unyoko unyoko imali unyoko ayi wena unyoko ayi wena ayika ngicela uphasa wakho uzophasa mina uzonika uma wakho imali ayi wena yebo okay uzofika ufuthi ube nje ugwana la uhamba la okay angihambi bana mina ngitholile angihambi ufuna ukubona ngikhola kuba njengoThomas uzobona ngicela ukubuza ukuthi mina futhi mase silande umakasisi uzomnika imali yakhe anginayo uyazi masoli imali pho wayo ungakhulumi kahle nosisi umtshele ukuthi ayisekho into engizoyikhuluma nalo sisi ungizele ngenye indlela nje waseqaleni ukuseze ngomushuni nje waseqaleni ufike kahle nje mhlambe kimi bese khuluma ngena ayikho into engizoyikhuluma naye mina manje ayikho into engizoyikhuluma naye uze ngenye indlela yena manje ubeze ngendlela eright engangize namakhamera mhlambe nakhona mhlawumbe bese sizokhuluma manje nje ayikho into engizoyikhuluma nalengane